Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla ke sizobheka izincazelo ngokuphupha umemeza kodwa izwi lingaphumi. Ukuphupha uzama ukumemeza kodwa izwi lingaphumi kungenzeka kukhombisa ukuthi empilweni yakho awuzizwa uzwakala noma uzwa sengathi awuzwakali kubantu. Kungaba inkomba yokuthi uzizwa ungatholi usizo ezimeni ezithile. Mhlawumbe uthwele umthwalo wedwa noma udinga usizo kodwa awukhulumi noma kwenzeke uyakhuluma kodwa awutholi ukusizakala ngendlela ofuna ngayo. Uze uzizwe sengathi awuzwakali kahle noma awuchazi ngokwanele okuzwakalayo. Leli phupho lingasho ukuthi kukhona okuthile okuvimba ukuba ukhulume. Mhlawumbe unento osaba ukuyikhuluma ngenxa yokwesaba abathile noma uzama ukuvikela abathile ngokungakhulumi. Mase-ke uthwala lo mthwalo wedwa. Kungaba isimo esenzeka emsebenzini, ebudlalwaneni noma emndenini. Kungenzeka usaba ukukhuluma iqiniso. Ukuphila ngaphansi kokuhlukumezeka kuyenzeka ube nalolu hlobo lwephupho, ikakhulukazi uma ngabe ungakaze noma ungakhulumi ngaleso simo, noma ungatholanga okanye ungatholi usizo. Siyabonga, nisale kahle.